uthi umhlabeleli uJesu mayebonakala sina sofana naye. Yazi siyaka namhlanje ngoba kulesihlanu singeza ngijuthumbele, singeza ngikhulume nomuntu mayebonakala siyofana naye. Kazi yini oyiveza ntombazane phambi kobuso bukaNkulunkulu? Kazi uyofana nani ngoba ufeba kangaka phambi kobuso bukaNkulunkulu? Ayikho into esinekayo wena mfana, ayikho into ehlekayo. Sukumani uyakhuluma uncle manje. Lezi zinto ozenzayo ngoba uDisemba ufikile nje, yonke into oyenzayo iyobonakala. Ngoba udlutshwale nje wena uyothi mawuvela phambi kobuso bukaNkulunkulu kuvela ikesi. Uyasangazi ngihlekani ngikhuluma into nengqondo kanje. Lobo ngoba uthakatha into yovela phambi kobuso bukaNkulunkulu, into yovela kovela ifane yakho. Athi uNkulunkulu ngoba ngibona ubuso bakho, wena ubone ngathi ngibona ubuso bakho, mina ngibona ifane. Ngoba utshitha nje into yovela uthi umhlabeleli kaSifiso Ncwane inceke yami noma beke bayithatha einsukwini kodwa ithi mayibonakala sifana naye. Umhlabeleli kaSifiso loyo. Umfana Ncwane ithi ngoma naye uSifiso na uyazi mayevela phambi kobuso bukaNkulunkulu madoda. Yazi ulesihlanu bengamele ngithethe kangaka kodwa kuyangiphoqa. Ithi ngoma uJesu mayibonakala siyofana naye. Kazi wena ngoba ubhizi ushintshanisa amantombazane yini yovela masufikile ekhaya ngoba kuyayiwa ekhaya. Kuyayiwa ekhaya. Uthi umhlabeleli mayevela thina sobonakala. Kazi ngoba ngo-uncle nje mangivela phambi kobuso bukaNkulunkulu yini yovela kodwa Nkosi yami ngoba phela kuyabonakala. Uthi umhlabeleli uyazi ngoba ubhizi udluqo udlumgwini udliwunga azi ukuthi ayikho into yobonakala kuwena, kuyobonakala into oyidlayo. Ngoba ubhizi ufaka nalelo bhuluke elimhlophe uyothi mawuvela phambi kobuso bukaNkulunkulu kuvele leyo nto. Kulesihlanu namhlanje azi ukuthi into oyenzayo iyobonakala. Kanti into oyenzayo ngoba iyobonakala. Ayikho into yovela phambi kobuso bukaNkulunkulu iyona loudspeaker lena. Iyona yovela. Uyazi ubaba, feba nje wena kuyovela.